Ungcobo yahlehla-ke ngenhlanhla enkulu bakithi ngwanaki phela ngiyimi. Noma bekuthiwa kuphi emhlabeni wonke mawufuna ukuza nje la engikhona vele uye lapha kwi-Google Map ufike ubhale khona uthi Dr. Mncwabo uyahlehla. Hayi bo. Lo gogo phela lapha ungazi kahle nje, wazi kahle la engikhona uyokuthatha kulethe. Kalakatha ungena ugijima la. Bese ke ngithi ke babukele emakhaya. Njoba nayizolo ngikwengasho ngathi sisenyangeni yamagugu. Abafowethu ke laba abangisizayo nabo bonke laba futhi engisebenza nabo basangibukela nje ukuthi sizoqala kuphi. Siqhubeni le campaign kaDokotela uMncwabo ukuthi sihambeni phela siyohlangabeza izintombi. Siyobonana nezintombi ukuthi zigcine kanjani njoba nongangezwe lakhe nje besho ukuthi uyabonga phansi kwesandla sabazali bakhe ukuthi leli siko aliloliqhubekile njalo. Nami futhi ngisasho njalo. Hayi phela la Newcastle abakithi. Hawu bakithi labo gogo abasibhekele izintombi abake basho nje bakithi ukuthi akwesize nje sizoshaya izandla sibonge sithi ingane zakwethu siyabonga abantwana bethu abancane. uNkulunkulu akanibusiseke. Ngikhona ngila kwaDlamini. Inombolo engitholakala kuyo ayikazi ishintshe nje. +27 73 219 664. Eyesibili 034 004 0011. Sizongena kwenye stage manje. Singeke sibe kude. Into esizele la entertainment angithi. So ukulokho ngikhuluma lapha mngena ngeke uze kungisize kakhulu. Sacala hlale phansi ngalapha. Sinibonile. Thank you. Yadlala bafethu yadlala. Sizoqala ozositshela ukuthi kungani sila. Kungani sidela ukuya esontweni. Sazohlanganyela la. Kungani nje uke phansi ngamngani wami ngeza la. Sacala usisibonge azositshela i-purpose of the day. Ngoba ke sazi izwe lonke asikwazanga ukuthi siyophelela lena
enyokeni siyothi kubayede kungangezwe lakhe sithi nazi imbazezwe zaseNewcastle. Kodwa ke ngenhlanhla enkulu into eyenzekile nento eyenzekayo ziloko inkosi yami zigcinile izingane zilo ziphila ke futhi okukhulu nokuhle zihlonipha ngisho ogogo laba bazilusayo. Bese ngithi nina njalo manithunywa ama-ice bese nizophazamisa iy'ngane ngamavuphara abantu. Ngiyanikhuza khona ukuzonethusa. Sibonga kakhulu umsebenzi uhambe kahle kakhulu Nkosi yami la osizweni eNewcastle. Nangu nje umntanami bakithi nangu umntanami bakithi ngelinye ilanga. Nangu nje umntanami nangu futhi umntanami nangapha Nkosi yami njoba nibona nje imbali zezwe bawuthunyiwe nina abafowethu mawuthunyiwe kuthi uhambe uyothenga ama-ice musukuhamba udlule ngathi manje usunokuthile uphazamisa iy'ngane zethu sisafuna ukukhula isafuna ukwenza kahle sisafuna ukuqeda esikoleni. Umuntu wesifazana akahlukunyezwa, umuntu wesifazana akashaywa, umuntu wesifazane futhi akatholiswa umntwana. Mawufuna ukutholisa umuntu wesifazane umntwana, hamba uyotshela ubaba wakhe phela. Bakulindile labo baba laba, hayi laba bami labo, uyabona mina sisenginobaba, sesengabafowethu abafaka othaya ababovu. Banesibhaxuke, mawukwamtholisa nje umntwana ngizothi abeze bazokubopha ngalothaya obovu. Bakunabise nje. La ke eNewcastle kuvalwe ngehlahla. Intombi lezi imba zesizwe azithintwa umhlaba wonke. Ngithi izwe lonke kodwa sinethemba ukuthi ngoba uhulumeni wethu Nkosi yami usezivulele umhlaba ngonyaka ozayo sizobona nobani bazobona sizobe sibheke khona enyokeni. Nginethemba kambe amabhasi ayobe mangakhi nje mawucabanga obesuka la eNewcastle eyalina enyokeni. Mawucabanga nje ayobe mangakhi? 124. Ha 124 njoba nizwa nje 124 kodwa ke mina ngowaphela labafowethu laba bathi njobe 124 angifaka u100 ngithi 224
mawucabanga nje bangakhi ezinye imbali zesizwe esohamba nazo ngonyaka ozayo mawucabanga nje mhlawumbe more than 4,000. hey kusazofuneka sibukeke sizame Nkosi yami kulabo futhi abanamabhasi ukuthi sicancathe nje u4000 ungasinikeza amabhasi amangaki lokho abakushoyo ke at the same time kuyi-challenge nakubo ekutheni bahambe bawo-make sure ukuthi bayishumayela lento bayiphilisa lento ukuthi hayibo lapha phela lapha nje phela akusondeli nanoma ngabe ubani lapha akuthinti nanoma ngabe ubani mawukuwathinta lapha ngephutha noma kabuhlungu noma nje wathinta kabuhlungu hayi amaphoyisa akhona bakithi asawenza umsebenzi akuthinti nje noma ubani la 4,000 lo bazohamba bawufuna nginalelo themba lelo siyabonga kakhulu babukele emakhaya Newcastle osizweni siyanithanda kakhulu sibonge no principal inkosi yami osilekelelile izolo ngeholo lakhe ngeholo lesikole asebenzela kulo siyabonga kakhulu kuye negoverning board siyabonga kakhulu iholo silisebenzisile silibonile beliclean inkosi yami iholo la eNewcastle athambeni iholo lapha nesizakela hayi sisebenzisile beliclean ngifike futhi kuqala ngathola ukuthi hayi basanithayizile konke nje bakwenze kahle ade kunuka nje sanitizer ade ubona igciwane alikho ngempela siyabonga kakhulu thisha omkhulu siyabonga kakhulu governing board siyabonga kakhulu nani bazali eningemuva kwe governing board salute eNewcastle.